Ekuseni inkosi sisho njalo, wena wedwa uphakeme, akekho njengawe. Kubo bonke onkulunkulu asimbonanga njengawe. Sikhona ekuseni Nkosi ukuzophakamisa igama lakho, lona lodwa lingumbhoshongo namandla, lungileyo yabalekela kulona londeke. Nathi Thixo ekuseni siza kuwe, Baba wethu onamandla, siza kuwe ngoba wethembekile. Asinayo omunye uNkulunkulu esingeza kuye. Salahla konke, salahla namathemba esasinawo, sabambelela kwithemba kuyilona lona. Siyabonga ekuseni, siyabonga mdali wezulu nomhlaba, wena ongayigodlanga indodana yakho, wayiletha yaba umhlaletshelelo ukuze sithole ukuphila okuphakade. Siyabonga Jesu wasivulela indlela eyekhaya ezulwini. Simi kule ndawo Thixo, zono zethu zixolelwe ngenxa kaJesu walenge esiphambanweni. Thatha udumo ke Nkosi ekuseni sikunika lona. Sisaqala asifisi ukuhamba ngengqondo yethu. Thatha indawo yakho. Moyo oyingcwele mawusihole, moyo oyingcwele mawukhulume. Kukho konke siyakwenziwa kule ndawo. Baba wethu onamandla, isandla sakho masibe phezulu kwethu. Siyabonga Baba ukuthi sihleli kuwe. Baba wethu ngeke sisuke kuwe. Singashonaphi ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Baba wethu onamandla, uthe uma sihlala kuwe namazwi akhe ehlala kithi, siyawucela sikuthandayo usenzele. Baba ekuseni lokho esikuthandayo ke Nkosi, sibusiso sakho masehlele kule ndawo. Siyabonga Baba ngalolu suku osiphe lona. Baba wethu onamandla, usiphunyukisile ogibeni lomntuphi kusuku unyaka uqala kuze kube manje. Sithi udumo lonke lukufanele. Baba wethu osithandayo, sizodumisa wena kule nkonzo yanamhlanje. Sizobonga wena ukuthi unguNkulunkulu, bekhona abanye kodwa akekho ofana nawe. Dumo lonke sikunikeza lona lukufanele. Thatha indawo yakho ke Thixo nazo zonke inkonzo esiyawudlula kuzo namhlanje. Gcobo lwakho malehlele phezulu kwalowa nalowa mzalwane ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. We thank you, Lord. Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is thy kingdom,
abazalwane abangene sesiqalile. Haleluya. Sizoqhubeka ke bangcwele nenkonzo. Sifunde lapha kwabaseKorinte bokuqala isahluko 14. Sizofunda from verse 26. La kufundeka khona kanje egameni lenkosi. Kunjani pho bazalwane? Uma nibuthana, yilowo nalowo uba nehubo, noma isifundiso, noma ukwambula, noma izilimi, noma ukuhumusha. Konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Uma ke umuntu ekhuluma ngezilimi, akube ngababili bangadluli kwabathathu, badedelane omunye ahumushe. Kepha uma kungekho ohumushayo, kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu. Abaprofeti ke akukhulume ababili noma babe bathathu, abanye bakuhlole. Kepha uma kwambula utho komunye ohlezi khona, kathule ukuqala, ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye, ukuze bafunde bonke balulekwe bonke. Imimoya yabaprofeti ithobela abaprofeti, ngokuba uNkulunkulu esimkhonzayo kasiye owesiyaluyalu, kepha ungowokuthula, njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. 39. Ngakho ke bazalwane bami, zondelelana ukuprofetha, ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi, kepha konke makwenziwe ngenhlelo nangemfanelo. Kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo. Amen. Bazalwane, sizongena kule nkonzo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sizodumisa, ukuthi usenzele umusa. Sizongena kule nkonzo ke. Nokho ke sisazongena kule nkonzo bazalwane. Bakhona abazalwane abahleliwe abazosikhonza. Haleluya. Okuyothi ke emva kwabo bese sonke ke singena abazalwane simdumisa uNkulunkulu wethu. Praise the Lord. Sizokwenza njalo ke bathandekayo. Sizophakama ke sicule upage ubani page 19 ucobani. Bese ke sidedela abazalwane abazosikhonza basiqhubeke basikhonze. Obani kuYehova mhlaba wonke, khonzani Yehova mhlaba, nize busweni bakhe, yena uzofuyo, yasinukuba Yehova uThixo, uyosithalilelo, nabantu bakhe yakushazeke lolakhe nanemasarweni akhe bokubulela nasemakhosini akhe endumiso bani nokubulela kuye itumisei kabalakeko kubelile uyehova ubele bakhe bukunapakake yaniso yakhe ihle kwisizukulwana
Ngiyabingelela abangcwele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bangcwele bengisacela ukuthi sifunde lapha ya kumahubo 29 sizoqala from verse 4 up to verse 9. Psalms 29 from verse 4 to verse 9. Amen. Kufundeka kanjena ke bangcwele. Isihloko sakhona sithi izwi lika Jehova esivunguvungwini. Izwi lika Jehova linamandla. Izwi lika Jehova linenkazimulo. Izwi lika Jehova liyaphula imsedare. uJehova waphula imsedare yaseLibanoni. iLibanoni ulitshekulisa okwenkonyane neSiriyoni njengethole lenyathi. Izwi lika Jehova lidabula amalangabo omlilo. Izwi lika Jehova lizamazamisa ihlane. Izwi lika Jehova uJehova uzamazamisa ihlane laseKhadeshi. Izwi lika Jehova liphunzisa izimbabala, lihluba amahlathi nasethempelini lakhe. Konke kuthi udumo. Amen. Bangcwele mesizwa lesi sihloko sibuka lesi sihloko sithi izwi. Uma sibheka leli gama elithi izwi, omunye angazibuza ukuthi lisho ukuthini leli gama elithi izwi. Igama elithi izwi lisho umsindo noma ivoice. Le voice eziwa ekhishwa umuntu bese kolalele alizwe lelizwi. Okusho ukuthi uma ngabe lelizwi ufuna ukulizwa kufanele ulalele, kunento ofanele uyenze ukulalela. Izwi liyalalelwa. Kuphinde sihloko sithi esivunguvungwini, izwi lika Jehova esivunguvungwini. Abese buzo omunye ukuthi kusho ukuthini ukuthi isivunguvungu. Isivunguvungu indawo noma isimo esinomoya la kunyakaza khona izinto. Noma isivunguvungu ngingasibiza ngokuthi izinto ezisihlaselayo nezimo esibhekana nazo. Kodwa sibonga ukuthi kukhona izwi lika Jehova kulezo zivunguvungu. Kunezinto nje ezimbalwa engifisa ukuthi sizibuke kulelizwi. Okokuqala sizwe ukuthi izwi lika Jehova lona linamandla. Alifani namanye amazwi. Elika Jehova linamandla, linepower. Ngoba uma like laphuma kukhona into eliyenzayo emzimbeni nasempilweni yomuntu. Uma sililalela nokulilalela. Okwesibili, izwi lika Jehova linenkazimulo. Alifani namanye amazwi. Elika Jehova linenkazimulo. Ngizocela sikhe nje lezi zinto ezimbili ukuthi linamandla izwi lika Jehova. Silibuka ukuthi linamandla masibheka lapha ya uverse 5. Ukuthi lithi linamandla lenzani lelizwi? Liyaphula imsedare yaseLibanon. Ngiyacabanga ukuthi isihlahla ekuthiwa umsedare isihlahla esingelula, esingaphuki kalula. Noma ngabe kufika ziphi izivunguvungu, kodwa lona sona asiphuki kalula. Kodwa izwi lika Jehova likwazi ukuzaphula lezo izihlahla zemsedare. Okusho ukuthi noma isiphi isimo esibhekana naso, izwi lika Jehova liyakwazi ukusinqoba. Liphinde libe namandla lelizwi. Ngokuthi lapha ya ku verse 7 uthi lidabula amalangabo omlilo. Izwi lika Jehova likwazi ukuthobisa ngisho noma ngabe umuphi umlilo ovukayo, liyadabula izwi lika Jehova. Izwi lika Jehova lapha ku verse 8 lizamazamisa ihlane. Ihlane ungalithatha ngokuthi into eyisigagadu.
kodwa izwi lika Jehova liyafika nasesigagadweni. Izwi lika Jehova liyafika nasemahlathini, ngoba ngisho amahlathi ayanyakaza mezwa lelizwi. Ithemba lethu lisezwini likaNkulunkulu, ilona elisenza ukuthi sime nokuma. Omunye ngathi yazi ngishayeke kakhulu kulonyaka, kodwa sibonga izwi likaNkulunkulu okuyilona elisiqinisayo, nokuba siyahamba nokuba simile kungenxa yalelizwi. Izwi lika Jehova liwumsindo omnandi onamandla. Kwesinye isikhathi kuyeke kuthiwa uma ngabe ngikhulume kancane abesethi omunye uphakamise izwi, ngoba izwi into yokulalelwa, izwi into yokuthi siyizwe, emveni kokuyizwa uthatha iaction. uNkulunkulu ke ngezwi lakhe ufuna ukuthi sithathe iaction, nokuba silapha namhlanje ingoba sizozwa lelizwi likaNkulunkulu, ingoba sidonswe yilelizwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu olizwile, bonke abalizwile bayaguqa baphakamisa igama lika Jesu, bathi udumo lunamandla, udumo lika Jehova lunamandla. Siphinde sibheke lapha ya uJohn 10 uverse lapha uJohn 10 ukhuluma ngokuthi uverse 27 ukhuluma ngokuthi uJesu ethi izimvu zakhe ziyamazi, ziyalizwa izwi lakhe. Nanti izwi bangcwele kufanele silizwe, siyalizwa izwi lika Jesu, ngoba naye uthi uyasizwa, uyasinakekela, uyasithanda. Yilo lelizwi bangcwele esimi ngalo, alikho elinye esingama ngalo ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu, lona elinamandla. Kuze kuthiwe lingumbhoshongo namandla lelizwi, okusho ukuthi alikukho okwedlula izwi likaNkulunkulu. Nakulolu suku lanamhlanje sizosho njalo, sonikeza uNkulunkulu udumo ngenxa yezwi lakhe alimisile kwaze kwabaphakade. Ingakho sizothi Nkosi sikunikeza udumo, siyabonga uNkulunkulu wena ohambe nathi kwaze kwaba yilesi sikhathi. Kube kuhle kuwe ngezwi lakho ukuthi sibe kule ndawo sikhonze wena. Amen. Sibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lo osenzele wona ezulwini
isibongo. Ufanele udumo lonke uNkulunkulu wengcwele. Ubani onjengawe, ubani besingamlinganisa nawe phakathi kwabo bonke uNkulunkulu. Wena wedwa uNkulunkulu wembetha amandla. Siyabonga Dwala lethu. Umoya wethu ekuseni uyakuthumisa. Uthuma ukhulu wena wedwa uma sibuka izulu lakho. Haleluya, sibuka umhlaba, sibuka imfelo yonke. Haleluya, umsebenzi wezandla zakho. Sithi udumo ukufanele kuseni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga izwi lakho eladabula konke, elithi konke kwadatshulwa ngezwi lakho. Siyabonga izwi lakho eladabula nasempilweni zethu. Namhlanje sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje sibizwa ngendlalifa zezulu. Ngoba kwakuswelekile ukuba udabule empilweni zethu uNkulunkulu esazingalunganga. Siyabonga uNkulunkulu wethu ekuseni. Sibonga ukuza kubaba wethu ophezu konke. Ubaba wethu ohambe nathi indlela yonke. Elithi izwi lakho wena uJehova ngumalusi. Sibonga ukwaluswa nguwe qala unyaka. Haleluya. Wawumusa uNkulunkulu kube sesiyawuphetha unyaka. Sibona uNkulunkulu ehamba nathi. Sibonge sibiyele sivikela. Nalapho ngabe unyawo lwethu khona lushelelile. Sabone sibambe siphakamisa. Sabonge hlelemba makhepukephe endleleni yethu. Bekungathi sihamba qodile. Kanti ubekhona behamba ehlelemba. Siyabonga ekuseni Nkosi. Ibandla lakho leli uNkulunkulu wethu ongcwele. Seliyavala unyaka uNkulunkulu wethu omuhle. Kuningi iphithiphithi mali kule-festive season. Ezobe zenzeke emakhaya, zenzeke emndenini. Sithi Nkosi Jesu phakama. Wena wangeze wangamela umhlaba wonke. Haleluya, siyabonga. Haleluya, wena wasithumela indodana yakho. Eyona yodwa eseneyodwa. Ukuba inoba yakho okholwa yangaphuphi. Kepha abantu okuphila okuphakade. Sikhulekela ukuphila. uNkulunkulu nakulesi sikhathi sikhulekela ukugcinwa esandleni somusa londoloza ibandla. Haleluya, emhlabeni wonke londa ibandla. Moya ongcwele ungasishiyi sisodwa. Ungazi izinto ezosiphazamisa endleleni. Sethuka sesiphumile. uNkulunkulu eduze kwakho siyabonga moya ongcwele. Siyabonga wena osithandayo. Urakashika. Siyabonga moya ongcwele. Sibonga ukulondolozwa. Sibonga ukuhlengwa. Sibonga ukuba noNkulunkulu ongafani noNkulunkulu. Kuthi unyakazise ihlane laseKadeshi. Ihlane elimnyama. Obungacabangeleki ukuthi khona okungake kuthenge khona. Kepha ufika ngena Thabo. Siyabonga uNkulunkulu othambulayo. Sibongile ekuseni uNkulunkulu. Sibonga ukuza kufanele udumo lonke. In Jesus' mighty name. Ungcwele uThixo. Ungcwele. Ungcwele Ungcwele. uThixo. uThixo. Yena Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu ongehluleki. Nini mandla onke. Dalile izulu nomhlaba. Nathi siumphumela wezandla zakhe. Kumnandi ukuhlala kuJesu. Kunokuphila okuphakade. Praise the Lord. Sizongena ke bangcwele sonke endumisweni. Sicule lapha upage 16 siphakame bese singena sonke. Kuyothi ke uma sesiqedile sicele ke ubaba uNzimase asibongele ngomthandazo indumiso yonke egameni lenkosi. Amen.
Siyavuma ukuba unguYehova, umhlaba wonke ubhekesha wena, uyiseko unaphakade. Sonke ingalo sisimemeza kuwe, kwalezulu nawo ongama nakulo, ikhelu phinde seraphinde,
Thank you, Jesus. Ngobongekayo. Ngodumisekayo. Baba uxasha. Wakazimula Jesu Kayelenga eKalvari wathi kuphelele ufesiwe Baba siyabonga Sibongile bawona amandla onke egameni likaJesu Kristu akekho ngalinganisa nawe siyabonga ndoda empi siyabonga dwala laphakade siyabonga mlondolozo okuphila kwethu siyabonga siphephelo baba sibonga assurance utheso zesiguge setshethwe ngonamandla uyabathwala bakho yabahola endleleni uyaphela unyaka Nkosi bona usetshethwe uhamba nathi wasisithe sivunguvungwini sibonga uNkulunkulu njengawe athi umhlabelele ungikhona ngemkhono yakho wena ngephucwe siyabonga baba isandla esinomusa bongalo yakhe ngafinyezi ukusindisa nasekuseni nje Nkosi sithi ngcwele umuhlu lungile wena wenza ikhona zakho bazivuthe njengamalanga bomlilo wenza ingilosi zibe imoya misi inyawo zethu edwaleni linguJesu othekelela idwalo zolakha ibandla lakho ngisho amasange hayidesa ngelahlula ekseni ke Nkosi yamukela indumiso zabangcwele buye Nkosi zimvula ezibusiso phezulu kwabantwana bakho ukuze igama lakho lidunyiswe ngegama lika Jesu Christ inkosi manje naphakade amen. Ake siceleke ikhwaya ke ize ngaphambili izosipha umculo ngegameni lenkosi amen. Siyabonga
thy kingdom come. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Our Father, who hallowed be thy name. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy
ngiyagcinwa Hallelujah. Sigcinwa ngesandla somusa. Hallelujah. Leso sandla esinamandla isona esimi ngaso. Angibingelele abangcwele bonke emini egameni lenkosi yami uJesu ibandla malithi. Ngiyaqonda kakhulu ukuthi ke sekuyisikhathi ukuthi ngabe siphumile angisezukwanda nami kakhulu kodwa ngizobeka nje kumbalwa intshumayelo unkosikazi useshumayele ngeke ngisaqala ngiqale phansi futhi ngizofunda nje ivesi esohamba nalo intshumayelo nasishumayelile. Angidlulise ukubonga nami bangcwele ngakho konke enikwenzile. Uqala nje ngibonga ukufika kwenu kulomcimbi. Izolo belina kakhulu liduma ngapha ngithi sendleleni siza la ngithi hayi lenkonzo kusasa kuzobe ngekho umuntu. Uma ngifika la ekseni uma sasibona ekseni imoto zingena ziphuma zingena inhliziyo yami yamangala. But I never expected such a good attendance. Kuthe mangena ngibona indlu igcwele ngalendlela. I was very much humbled. Ngiyamthobisa kakhulu bangcwele ngobukhona benu ukufika nje. Nizothi happy Christmas kuncike inkosi kwanele enhlizweni yami. Ngingakafika ekwizipho ama gifts onke. Ukunibona ninayo intshisekelo yokuthi nizothi happy Christmas. Hambi yophumula. It's humbling bazalwane. Ingathi ngaze ngivule inhliziyo yami niyibone. Ngiyabonga kakhulu bangcwele.
ngibonge ama gifts onke le arrangement yonke kusukela kule leadership kuye ku congregation yonke bazalwane bonke uyabona ukuthi lokho kwenzakalayo I product ye hard work and dedication enzeke isikhathi eside. I used to be one of the people to organize izinto. Ngiyazi ukuthi into mayizophumelela fanele bekhona umsebenzi omkhulu ngemuva. Abantu babona sekuphumelela nje kanti kuningi okwenziwe ngemuva. I acknowledge that bazalwane. And kuyangithobisa kakhulu ngiyabonga uNkulunkulu wenu, uNkulunkulu wami onenzisile konke nikwenzile. Kuthe uma ukukhulunywa kusuka phansi ku Sunday school kuze kufike ebandleni ngezwe ngilecala kakhulu. The more you talk about your contribution fanele esiyenzile, the more kuvuleka igap ukuthi Nkosami we could have done more. Sizizwela sinecala, ngizizwela nginecala kakhulu. More especially because I don't spend every day of the week with you, especially Jamantombazane, Namanyama group. I seldom spend time with them. Kodwa indlela eningadigili ngayo neningaphili ngayo amandla yasithobisa. Isenza sibe challenged ukuthi Nkosi ungasiza sengathi ungasiza senze kangcono ngonyaka ozayo. Njengoba incwadi ingakafiki esikhipha yolundi kusinika ichallenge ukuthi next year simcela uNkulunkulu asipha amandla ukuthi sethi improve on those areas esingenzanga kahle kuwo. Siyamangala kakhulu ngendlela enigqiba ngakhona ihlazo lethu. Amen. Bekufanele ngithule report, a short report engisakwazi ukuthula yonke ngenxa yesikhathi. Mhlambe sizoyenza masivula comprehensive report yomsebenzi wonyaka. But siyabonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi right through 2025. Besinama goals amaningi, but the biggest goal ebesinayo is soul winning. Bekungithandazo wethu ukuthi uphele lenyaka isicwala indlu la nala. Amen. Kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuthi ke usizile halfway. Amen. We are still committed to continue with that goal, is soul winning. But in the process, ngiyengafunda izinto eziningi la ebandleni. This has been a learning year for me, 2025 la uLundi. Ngidiscover ukuthi there's not only one strategy to achieve a certain goal. One of our goals to njengoba bengisho bekuthi sibe nesense soul winning ne church growth. So we have my strategies, visitors retention strategy, so we have my converts retention strategy and all that. Kodwa uNkulunkulu asebenzisa abazalwane la ebandleni. Ibandla lakhula without those strategies. Ubonke uNkulunkulu yena ufohla njengamanzi. Usebenza ngendlela yakhe. Uye waveza phiwo bazalwane ezahlukehlukene but which all contribute to the church growth. Last Sunday last week but the other Sunday I was surprised ukuthi ngathi ngila kwafika omunye umzalwane wathi elethe umzalwane ofuna ukuyibuyisela enkosini. By the way azukhona yini umamdlela ukhona lo mzalwane oze naye akekho namhlanje. Okay, wafika nalo mzalwane ke ofuna ukuyibuyisela enkosini. Ngathi ngisenjalo ngisakhuluma naye umzalwane wambizela eminyango nangu umzalwane ufuna uyayinikela.
Yabona uNkulunkulu usebenza ngabantu. Obagcobile and bangahlala phansi basebenzisa ama gifts abo. Ngabona there's not only one way of church growth. There are many ways. Into engifundile which I can take to another local church. Say mangifike local church ngothi ayiyodwa indlela ye-church growth iziningi sebenzisa abazalwane. But another one engifunde kuyo, I never knew ukuthi Sunday school can produce just such a big church. Umama uMhlongo usenzela inqaba abazalwane. Wagruma Sunday school laphayana. Nabona onke lo Sunday school laphayana. But she's not the only one. Bonke abuthi othisha baSunday school bayinikele benza umsebenzi omuhle kakhulu, but I'm singling her out because basuka kude labazalwane and bathwala ngendleko zakhe balethe inkonzo and they contribute a lot to church growth. Sizamile si leadership with the officer Matigoni ukubatholela transport up to now asikaphumeleli kodwa akazange adikibale. I can go on and on ngibale iphiwe abazalwane abasebeyisebenzisile la ukwenza ukuphumelelisa igoli yethu i-church growth kodwa ngenxa yesikhathi I cannot, but I think masivula opening workshop yethu soba nayo, we'll have to go through the entire report. What can we improve? What can we strengthen? Khona kusebenzile fanele siqinise, khona kungesebenzanga fanele sikumodify and all that. Kodwa siyabonga ukuthi ama groups onke asebenzile kahle kakhulu. Ngaphandle nje kwe group yami. I-group yasegumbini lapha na. Lapho ngathi ukushoda kancane. Kodwa ama group onke organizationally asebenze kahle. And spiritually within the organism ama committee onke asebenze kahle. Sunday school did very well. Ama intercessors did very well. The choir did very well, worshipers. And this year we developed a group of young people who are in charge of this IT. A whole of Abunkosa, I guess especially Zanda Bazalwane. They have placed us on the face of the earth. This is we map of the world in Mayabo because all our services are Nitina never upload. Angwazi phela mina lokho ekufuna. Kodwa uma sofuna ukuwabona uyawabona. And labantwana laba bavele basinikela abethu la. Abazalwa asimportanga umuntu. Bonke abantwana bethu. Which is an achievement if siyibonge enzeke during the course of this year. Amen. I can go on and on bazalwane. But yeah, i-report yami inde kakhulu angime lapho ngisibonga ukuthi uNkulunkulu nokho asifikanga lebesifuna ufika khona, but there are some good things that have happened during the course of this year. Nanokuthi nikhona nje. That is an achievement. Enye into engiyifundile this year bengazi ukuthi umama uMpofana ndikhuluma kanje. And we are epos. Kuningi engifundile this year. That's why this has been a learning year for me. Nokusebenza the leadership enande ngalendlela kuswela kuma elders kuye kuma deacon. That has been a lesson to me. Not that we always see things ngendlela efanayo, but sizibuka analytically. We analyze issues and we at the end of the day we say this is right, this is wrong. Kumnandi usebenza na leadership. Ingakho nabazalwane bemnandi kangaka. Kumnandi ukhonza nina abazalwane. I really thank God ukuthi ingakapheli ministry yami emhlabeni angiphi opportunity to serve ebandleni elimnandi njengaleli laSolondi. Inkosi ngimbusisele nina abazalwane. Amen. Hallelujah. Enye into engifundise yona this year ngifundise nokudansa. I'm saying ngiyakwazi nami ukuthi thy kingdom come. Even ngiyakwazi. This has been a learning year for me. Ekugcineni ngifuna ukubonga umndeni wami.
ongisupportile ngaba ngikho la uma ngabe umndeni kusukela unkosikazi nabantwana nabosisi nabobhuti bengangivukela bathi ayikho lento ekhaya kuyonakala. Ngiyajabula kakhulu ngoba nondodana ohlala ekhaya ukhona namhlanje, uyalibona uthando nisithanda ngalo. Akeze ucomplain uma ngingafiki kuba nezinto eziningi ezingidingayo la ekhaya. Ngivele ngithi indodana usiyobona. Manje ngiyajabula ukuthi bakhona namhlanje nomndeni wonke. They will appreciate ukuthi bangithi ngiyolondi ngiyakubantu abanjani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani ngendlela eningamukele ngayo nabamukela ngayo ngoba njengoba beshilo indodakazi bayazibonela nabo ukuthi hayi noma sengabhunguka ngibhungela olundi ngeke bamanga. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bancela ngakho konke. I don't want to waste more time. Ngiyabonga na family kakhulu. Ngiyabonga bazalwane bonke ngakho konke. We never expected what you have offered us njengebandla. We are aware we had a very hard year financially and zonke izinto nje besihambanga ngendlela besibheke ngayo. So we never expected what you offered to us. And Nkosazi ushilo kwathi uNkulunkulu unalento ukuthi if you give, he gives back, pressed down, shaken together and overflowing. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza njalo. Siyaqonda ukuthi anikhiphanga ngokuningi, nikhiphe kokungekho. But blessed is the hand that gives than the one that receives. May the Lord bless you. Izwi ningaphumi isonto nasithola ngazwi lisolithola encwadini ka Psalms 84 Amahubo 84 verses 1 to 7. Angisezoshumayela bancane. It's already after 1 o'clock. Psalms 84 Amahubo chapter 84 verse 1 to 7. Zithandeka kangaka izindlu zakho Jehova Sebawothi. Umphefumulo wami ulangazelela womela amagceke kaJehova. Inhliziyo yami nomzimba wami kuyahuba ngokwethaba uNkulunkulu ophilayo. Ngoba umzwilili ufumene indlu nenkonjane isidleke sayo. Lapho ibeka khona amazinyane ayo. Ngisho ama-altare akho. Jehova Sebawothi Nkosi yami uNkulunkulu wami. Babusisiwe abahlala endlini yakho, bakuhlala bebonga wena. Busisiwe umuntu omandla akhe akuwe. Abazindlela zakho zisezinhlizweni zabo. Bedabula imfunda yezinyembezi, bayenza ibe yindawo yeziphethu. Yebo nemvula yokuqala yayisibekela ngezibusiso. Baqhubeka emandleni baze babonakale phambi kukaNkulunkulu eSiyoni. Baba izwi lakho leli sibusise ngalo egameni lika Jesu Christ Inkosi yethu. Amen. I had prepared a sermon for about this chapter 3 weeks back. Isikhathi salo angaze ngisithole namhlanje ngizokhuluma ngayo. Ngizokhuluma ngoverse 3 kuphela, but I hope I'll get a chance sikhulume ngale chapter ngelilanga. Kuba ziningi izinto ezishiwo esingayikhipha kule chapter esifundayo. Kodwa uma ufunda verse 3 uthi ngokuba umzwilili ufumene indlu nenkonjane isidleke sayo lapho ibeka khona amazinyane ayo ngisho ama-altare akho Jehova Sebawothi. I just want to single out one thing, that indlu kaJehova provides security. Amen. Indlu kaJehova provides security. Umzwilili is a small bird enganakekile ehluphekayo nje ehluphekelayo, kodwa ngokubhalwa kwale ncwadi once lenkonjane noma lomzwilili wafika endlini kaJehova uthi sengiphephile, sengingabeka ngisho namazinyane ami because indlu kaJehova ine security.
We are going out to the festive season, but we must not forget the house of the Lord. Because in the house of the Lord, we are safe. In the house of the Lord, there is security. In the house of the Lord, there is protection. Ngeke siziprotecte ngamandla ethu. Uma wehla ushona ezansi le chapter sifundile ithi baqhubeka emandleni baye emandleni ubusisiwe umuntu amandla akhe akuJehova uwathola apha endlini kaJehova. There is a tendency yokuthi ngamaholidi nangokhisimusi si ignore sibukele kude indlu kaJehova. My request ukuthi sikhumbule ukuthi security yethu ne safety yethu ne protection yethu ayikho kwenye indawo isendlini kaJehova. Asingakhohli seki festive season. Sikhumbule ukuthi our security ingakho enhlizweni yami ekhona iculo lithi siyagcinwa nokugcinwa esandleni somusa. Ngiyacela sisukume sishayelele iculo siyagcina nokugcinwa sithandaze sibonge siyicommit ukuthi sizohlala endlini kaJehova nangayi festive season. Ngiyagcinwa noma kungathini esandleni somusa. Ngiyagcinwa Thona manda onke yisebenkosi yethu Jesu Kristu. Dwala lensindiso yethu. Farashia mundia siaraka. Urianda mukuru yashika. Nkosi akekho ongasigcina ngaphandle kwakho. Sibonga isandla. Sibonga security. Sibonga protection, sibonga ukuvikelwa, sibonga ukufukanyelwa esandleni somusa. Nkosi siza kuwe
egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi ukuthi wena wazinqumela ukuba uNkulunkulu wethu thina sibe izivvu zedlelo lakho. Esandleni sakho khona amandla, khona unqoba, khona iprotection. Noma singena ku-festive season asesabi ngoba sihamba nawe. Haleluya. Uzosisibekela, uzosivikela. Njengesikhukukazi sisibekela amacele yaso. Ngoba uNkulunkulu osithandayo. Siyabonga somandla. Siyabonga dwala lensindiso yethu. Hallelujah. We bless your holy name, O Lord. uNkulunkulu wethu omuhle simthola komunye uNkulunkulu ofana nawe. Wehlukile kubo bonke uNkulunkulu akekho njengawe. Inhliziyo yethu iyaphakamela kuwena semini namhlanje. Baba ingcwele sibonga konke okwenzisa abantwana bakho. Baba unamandla wonke bazikhandlile ngakho konke. We pronounce blessings over them in the name of Jesus. Uyayazi nemndeni yabo, busisa ngisho nemndeni yabo, ukuphuma kwabo nokungena kwabo. Baba ngoba uNkulunkulu ongakwelethi umuntu. Wena uNkulunkulu wethu engcwele wethembekile. Uthe sibusisiwe isandla esiphaye kunesamukelayo. Enze njalo kubantwana bakho abazikhandle ngakho konke baveza uthando ngendlela emangalisayo. Siyathandaza egameni likaJesu sivula amafasitela onke ezulu ezibusiso ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sivulela yonke imndeni uNkulunkulu wethu engcwele ethe yazistressa ngendlela yonke befuna ukugcwalisa injabulo nenduduzo ngosuku lwanamhlanje na. Siyabathandazela Nkosi egameni likaJesu bagcine ngisho naku-festive season. Baba ingcwele baphephise kuzo zonke izinkinga ze-festive season. Siyehlulekisa wonke amandla esitha ngaphazamisa injabulo yabo nokuthula kwabo kule season esingena kuyo ngegama likaJesu. Sibongile Nkosi sikunika udumo lonke egameni likaJesu Kristu ogcotshiweyo. Amen. Happy Christmas for everybody. Merry Christmas.